Ezamba phambili indaba namuhla liphinde lahlehla labasola ngokubulala ePhoenix. Abasebuhleni bathi bamile onyazini kanti umkhizo wezwele ejazini ngoluka PETROL. Nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka ninabesilo sanibonani. Inkantolo kamanje viral eMethekwini isihlehliselo lwesihlanu ukulalelwa kwesicelo sebhayili yabasola abathathu ababekwa amacala kokubulala kanye nokuzama kokubulala igama kwenziwa ukubulawa kwabantu ezenzeke endaweni yasePhoenix ngesonto ledlule. Imbangela yokuhlehlwa kwalesi sicelo ke namuhla kube ukuthi ke kuhoxe kummeli wabasola ababili okuyizelamane zakaGavenda ePalmview ePhoenix. Emva kobufakazi obethulwe umbuso osukwini la izolo kade kuqhubeka ukulalelwa kwesicelo sebhayili sabasola abathathu okudayileni nomfowabo uNet Gavenda kanye noJitrendra Jackson abasola ngokubulala uMondli Majola waseNanda endaweni yaseMawodi. Usejen Sipho sethu uShezi uveza ukuthi ngosuku la ngomhla ka12 kuJulayi kuona lonyaka labasolwa baqhamuka behamba ngezimoto bama eduze kwabebalela iminyama babememgwaqeni ePalmview khona ePhoenix thwa abebalela iminyama bazama ukubaleka ngoba bebona abasolwa bephuma bebaningi ezimotweni bephethe nezizilimazo bangena eduze komuzo wawuseduze bezama ukucasha kodwa umsola wokuqala kanye nowesibili owokuqala wakhipha isibhamu kunguDailen wadubula umufi umsola wesithathu uJackson wakhipha uBush wagenca umufi ekhanda wasekuthi umsola wokuqala wadubula uMajola eswini washona. Konke lokho obekufundwa uSergeant uShezi uthi bakubone ngevideo eyaqoshwa amakhamera aseduze nomuzi la okwakade kubhace khona abebalela iminyama kade bezama ukubaleka. Uthi amaphoyisa okokuqala kade ebona le video kulomuzi ayiqopha ngomakhalekhukhwini wawo kanti kuthe uma umbuso usuyicela bakulomuzi bathi gqekeziwe yantshontshwa. Namuhla bekulindeleke kuphume isinqumo ngesicelo sabasolwa kodwa hlehlelwa uLesihlanu ngenxa yokuthi ummeli wezelamani zakwaGavenda uadvocate Casey Naidoo ehoxile kuleli cala njengoba labasolwa sekumele bathole ummeli omusha. Bobathathu labasolwa bagcinwe esitokisini. Ngodebakho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisenkantolo kamanje eVerelem. Uhlaka oluzumelo lwamalungu ebandla lamaNazaretha ohlangothini lasebuhleni oluholwa inkosi uMduduzi unyazo lwezulu Shembe oluzibiza ngesiqabetho senhlala mafini nolusungula ukukhulisa keleli bandla noluhlanganisa izifundiso ezingamalunga leli bandla seluveza ukuthi izwe lonke kuzomela lazi ukuthi baluthanda unyazi futhi kuyoze kube sekugcineni. Lolu hlaka lukusho lokwesithanga bezindaba eThekwini kwelinye lamahhotela nalapho lolu hlaka beluthi ke lihloso ukuzokhumbuza izwe ngemisebenzi emihle unyazo lwezulu luyenzile ukusiza impilo yabantu. Echaza kabanzi usihlalo wesiqabetho senhlala mafini uDokotela Mahaye uthi basungulele lolu hlaka ngoba befuna ukucacisa ukuthi abadidekile ngokulandela inkolo kanye nokuthi bafuna kulawuleke izinga lokuthuthukiswa komlando webandla lamaNazaretha. Isungule isiqabetho because sifuna ukwazisa umhlaba ukuthi wayengesewona isiphukuphuku umqalo wendlela. Umoya kaMqalo endlela usoke khona namhlanje usona isiphukuphuku asididikile sikliye ngesekulandelayo. So ke isiqabetho ke sisungulela ukuthi okunye kwaso siconduct the scholarly lessons lecturers memorial lecturers to assist ilegacy yebandla lethu asisho ukuthi ayikho resuscitated nathi si activate nathi we are just adding ivelu ngoba sikhulelele bandla safundiswa yileli bandla esiyikho ngaleli bandla ngakho futhi sibe proud ngalo. uMahaye ephendula imibuzo yabezindaba ngodaba lasezinkantolo ezithinta leli bandla uthi lolu hlaka alihlangene ngokukhuluma ngodaba lwezinkantolo kanye nezinkinga ezikhona kumalungu webandla kodwa injongo yabo ukuthuthukisa umlando webandla. So our interest Baba, as we are interested in the development of the church, our interest is not on something that out of our own belief and faith, we are not compelled to think that the church is collapsing. Ngubalela from 1935. Ngikathi ngithula statement ngikhulume na wayeboshwa. Umqalo wendlela wayeboshwa zenkantolo. But ukuboshwa kwakhe ikona kwenza nje baleka kakhulu.
manje akuyona interest yethu ukuthi siphendule into yecala kunabanikazi bayo ngoba thina akuyona interest yethu ngoba akukho lapha thina kusiphazamisa khona kule aim yethu ukudevelop ibandla. Uyabona into angithi thina sithi we are responsible for, we have taken out of our own ukuthi nathi sibe ne-input angithi ekudevelopeni kwebandla. So into esiyibona ingeyona inkinga ekudevelopeni kwebandla asikwazi ukuthi ibuye izongena kithi njengesiqabetho kube into esithi thina iyasikhathaza. uMahaye ubesephinda eveza egcizelelo ukuthi bona njengalolu hlaka bakubeka ngokusobala ukuthi balandela unyazi ngokulandela izinhliziyo zabo. Asizile ukuzodila about the nitty-gritties, the merits and whatsoever pertaining with amacala akade qhubeka ngoba bakhona ebandleni abantu abazokudila nalokho. Sifuthe ukuthi izwe lazi futhi iqondo ukuthi iningi lamanazaletho kwezinkumbi ngezinkumbi alandela unyazi oluhlezi kubo kwalo ebuhleni silandela ngokuvuma okusuka ekujuleni kwezinhliziyo zethu asiphoqiwe. Ngotabo Sibisi wezindaba ze1KZNTV eThekwini. Ukunyuka kwentengo kaphethiloli wazo zonke inhlobo ngamasenta angama-91 cents litha okwenzeke phakathi kwelamabili namuhla kushaya kwezwela ke kubayishayile nabasebenzisa izithuthi zomphakathi. Intengo kadizili yona inyuke ngamasenta angama-55 litha kuthi intengo kaparafini yona inyuka ngamasenta angama-50 ngaphezulu. Indaba yepetrol iyasilimaza kakhulu because egcineni like iboss mhlawumbe izofaka upetrol expect ukuthi yona lo petrol izokwenza imali eningi then end up kuba ne loss nathi futhi ngaleso sikhathi leso asifaki ukuthi singakuphela imholo because ibhizinisi isole ngayenzanga imali ngani ngopetrol ukuthi upetrol ngalesikhathi ukhuphuka kanjalo nebhizinisi liba nema expenses amaningi so upetrol uyasilimaza even nasekudleni sithina sihlala emqashweni then makumele uthenge ukudla uba nenkinga impela nje kakhulu because kuyadura kukhuphuka ukudla makhuphuka upetrol kukhuphuka yonke into kukhuphuka indleko. The pandemic is already bad enough, so hey, they must hold it back. We can't afford to survive, you know what I'm saying? Now everything's going up. Petrol goes up, food goes up. Ngesimo esibhekene naso khona kukho right ngalendlela okuyiyona ngoba thina futhi njengoba sisebenzana kanje kahle nemali ayasitholi yabo kunzima khona nje lokho sithi kwaqala iCovid yabo manje into eningi makuzoba khona okukhuphukayo yabo nesimo somnotho vele singekho kahle siyaqilazeka yabo mina nje ngake ngikhale lapho nje ukuthi akeke kungehli akeke ngakhushula kakhulu izinto yabo kwehliswe nje. Umfundisi webandla iGod's Will Family Church eMkhomenseleni inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uDokotela Vincent Ntuli uthi ukubheduka kokuvethekilele kushiya iningi labantu lilahlekelwe imisebenzi. Ngaphezulu kwalokho kumphemba uthi nezibheluza kamuva zokutatshwa kwempahla nokucekelwa phansi kwengqalazinda kube nomthelelo ongemuhle kwezomnotho kwashiya abaningi bebulawa inkemane. Ekhuluma nezokwelezindaba uDokotela Ntuli uthi ingakho ke inikelela umphakathi waseMkhomenseleni ngejumbana zokudla ukuze bakwazi ukuthola okuya ngasethunjini kulesi sikhathi sobunzima. Umphakathi waseMkhomenseleni inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ohlomulele ngejumbane ezamaphasela okudla ngenkathi kumfundisi webandla iGod's Will Family Church uDokotela Vincent Ntuli enikeza umphakathi ukudla. uNtuli uthi ukubona abantu beswele bengazi ukuthi bazothathana behlanganise nani ukuze belale bedlile kumphatha kabi kakhulu ikakhulukazi ke njengoba ke ingxenye yabo ilahlekelwe ke imisebenzi njengoba kade kunesibhelu ezokutatshwa kwempahla ezitolo nokucekelwa kwazo phansi kanjalo ke nokuhlasela kobhubhane lweCovid-19 ekuqaleni ke konyaka owedlule. Emasini amabili amathathu edlule la kube khona ukutapwa kwezinto ezitolo eindaweni zonke abantu bahlwempe baseyinkingeni abantu abaningi abangakwazanga uba ingxenye yalokho babonakala besele bedengwane kakhulu. Izimo engizibonile emizini engihambele la kule ndawo yakithi ibidabukisa kakhulu njenga nje kufike nje omunye okhubazekile izolo seliyoshona ilanga wazongikhalela wathi ucela nje imuphi ukudla ayothola into ukuthi ahambe alale edlile washo ukuthi ukudla kakabikho. uNtuli unxusana noma ubanike ongalula isandla ukubalekelele labo abaswele.
ngakho ke siyacela ke bafowethu ukuthi ke ongakwazi ukuthi asilekelele sisize lemndeni ekhona ngoba ukuthokoza ukujabula kuyathelelana nosizi luyathelelana uma usizi nami ngibalusizi uma ujabula nami ngiyajabula yilokho inkosi mayisibusise kukho konke. Umphakathi ohlomulele ubonge kakhulu ke kumfundisi ngesineke anaso sokunakekela umphakathi. Siyazi ukuthi sisuka kwi-lockdown bazalwane ade sihlaselekile singenakudla endlini bazalwane singazi ukuthi sokwenze njani. uNkulunkulu sesenzele umusa ke sathola ke bazalwane ama full parcel. Sizofika nasemakhaya sijabule nezingane bazalwane sidle sithokoze ke kwatatshwa ke nokudla ezitolo ke bazalwane siyazi sonke bafinyelelile abangafinyelelanga bafinyelelanga saba nenkinga yokuthi asisazi sodlani bazalwane kumanje nje umucabanga ukuthi ufuna isinkwa awusakwazi nokuya emall bazalwane. Ubaba uNtuli lento ayenzayo emphakathini waseMkhoma sibonga kakhulu engathi uNkulunkulu engamandisela ukho konke akwenzayo kube impumelelo. Nami sengutholile ukudla hayi sengofika ekhaya nje nami umama wengane uthi mama wengane nakho ukudla ebengikulandele kwaNtuli kade ememi. Lesike izindaba zo1KZNTV mina ngingosamkeliso Ngqulunga bekasemkhome inseleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14.28 cents kuyidola laseMelika bengu 19.89 cents amaqhathiso nopondo waseBrithani libe ngu 16.95 cents kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona meku $1,812.44 ounce kuthi intengo kayo ongahluziwe yona bengu $72.41 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laseMgungundlovu KwaZulu-Natal iMaritzburg United seliqinisekisile indaba zokuthi selisayinisa uNozindi okwayebamba kweKaizer Chiefs uByron Peterson. Lo Nozinto oneminyaka engama-25 yobudala ungomunye abadlali abayisikhombisa abachithwe yiKaizer Chiefs njengoba manje sezohlangana nomqeqeshi Ernest Mindendorp oke waqeqesha iChiefs ngaphambilini. Leli qembu laseMphithi belokhu lifuna ukuqinisa iskwad sale eyintini njengoba nalowo wabekade nguNozinto we-AS Cape Town neqembu lesizwe labadlali abanganeminyaka engaphansi kwe-23 uDarren Johnson eseyiqeqesha naleli qembu. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendele kosukwini lakusasa. Zangoma zezulu mazisikaza ngamashobe enkonkoni ishaphansi ngonobhadula singayile ukuthi nakancane imbumba zithi empangeni izobalela nje amazinga okushisa u12 kuya ku25 degrees. eThekwini kwelabhanana kwaMasha qhawunqaweni komlazi 11 kuya ku23 degrees eMgungundlovu ndongazibomvu emakhabeleni kuyoshaphansi kwaDambuza naSozwathini 8 kuya ku27 degrees uLunde emashona kwaNongoma ehlala Nkosi nakwagqikazi 8 kuya ku27 degrees eXhobhe naMantete kohlokozo kokudla ucingo kwelamaBhenanyawo nase-High Flats u6 kuya ku24 degrees siphethe ngefilidi eNewcastle eMadade neColenso entshenteka naseMondlo naphansi eMnambithi kwaHlathi u6 kuya ku25 degrees. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla la kanjani kusasa sihlangabeze ngesikhathi esifanayo. Khumu